Umlando ngesibongo sakwaDube. Abantu bakwaDube batholakala eningizimu yesizwe sakwaMbonambi eduze nolwandle. Phela lesi sizwe, phela lezi zizwe zihlobene kakhulu. Indawo yabo enkulu iseduze komfula uMhlathuze, ikakhulu emngeneleni wawo uMhlathuze. Kuthiwa ngesikhathi sokubusa kukaKhushwayo, abantu bakwaDube bazinikela embusweni woGodongane woYengo inkosi uDingiswayo, kwaze kwathi noma sekubusa iLembe noma inkosi uShaka bazinikela kuye ukuze baphephe. Lokho kwenza ukuthi noma sekubusa uNzwakele kodwa isizwe sakwaDube sisakhosele ephikweni likaShaka. Abantu bakwaDube baqale ukuba nenkinga ngesikhathi sekukhothama inkosi uShaka, lapho uMbombosho-mnyama, inkosi uDingane kaSenzangakhona waqala khona ukuzingela bonke abantu abayizihlobo zeLembe. Phela uvemvane olumabalabala azibhadu uDingane ilona olwadla uNqetho wakwaKhuzwayo, lwadla uZihlandlo wakwaMkhize. Ngokubaleka kwabantu bakwaCele babaleka ulaka lukaDingane, uMningi wakwaCele owabuye wayesakha umuzi waseMandlanzini, kwase kwavela isizwe saseMandlanzini. NoNzwakele wangena kulolo zungu lukaDingane wabulawa nguye uDingane. Kwase kungukuqala kwalo usizi lwabantu bakwaDube ngoba baphoqeleka ukushiya izwe labo bawele uThukela babe yimihambuma. Kwathi uma uDingane esefuna ukubulala aqede abantu bakwaDube, ngenhlahla eduze kwesizwe sakwaDube kwakukhona uNqoboka wakwaSokhulu owanele wakuzwa lokhu wase ethatha omunye woNdlunkulu bakwaNzwakele owayekhulelwe wayomfihla kwakhe. Kwathi ekufeni kukaNzwakele umkakhe wathola umfana uHabade, uHabane okunguyena owaqhuba ulibo lwabantu bakwaDube. UNqoboka kwakungomunye wezihlobo zikaShaka owayesenqamukile ukuvakashela kwaZulu ngoba umhlobo wakhe uShaka wayesekhotheme, sekubusa isitha sakhe uDingane. Kuthe ukuba uDingane ehlulwe nguSimayedwa Njengelanga, inkosi uMpande kaSenzangakhona, wabaleka waze wayofela ezintabeni zoBombo. Ukhothama nje abantu bakwaDube wabahlakaza bagcwala izwe lonke. Iqoqwana labo lalakhe laphaya ngaphesheya koThukela kwaMandelu enyakatho nomfula uMvoti. Ekufeni kukaNzwakele, uDingane wathatha umngani wakhe wakwaZungu obizo lakhe linguMadlebe indodana kaMgedeza owayakhe eMpaphala ngaseNtumeni eShowe, wabuye wathumela enye indoda yakwaZungu ukuba izoba yiso lakhe elibheke loMadlebe ukuthi ulibheke kahle yini izwe lakwaDube, uDingane ayeselidlile. Lo kwakunguMahuhhulo waseMahlabathini. UMahuhulo wabulawa nguMpande. Kwathi izinto sezimi kahle kubusa uMpande kwezwakala ukuthi uNqoboka ufihle inkonyane kaNzwakele. La mahebezi ayeziwe nguMntwana uCetshwayo ngoba ezwa ukuthi uHabane ucishe wabulawa yinyathi kuzingelwa, wasinda ngokuba alale phansi yase imdovadova ngezinyawo. Bacela ukuba uNqoboka alethe uHabane kubo, uma ngithi kube kubo ngiqonde inkosi uMpande kanye noMntwana iMamba yevuna eyevuka uCetshwayo kaMpande. Walethwa-ke ngempela uHabane, wemukelwa kahle, kwathiwa akayokwakha endaweni yakwaDube, kodwa yena akathandanga, wafuna ukuyozihlanganisa nabantu bakubo ngaphesheya koThukela, kwaMandelu. Siyabonga-ke uphela lapho umlando wakwaDube, siphinde futhi sibonane kumlando olandelayo. UMakhanya igama.